Hello everyone, welcome to Pambatha Kamancinza. I'm here to update you ngokuzokwenzeka this week ku-Genesis kusukela namhlanje Monday mhla 16 kuya ngolwesihlanu mhla ka-20 March 2026. Kuleli viki uFelicia udine ugane unwabo ilento kaBonko noMarona waze wathi kunento ekumele ayenze engabe kade ayenza ukuremova uMarona eGenesis nakuyo yonke indawo lapha okunegama lakho khona ey'ntweni zakaThabethe. Inobuhle uyobona isoka lakhe u-Ishmael avela afice kusakhona lamantombazana abajoga nawo phela abawomakhelwane bawo. Ahlanye kakhulu kunokuqala nobuhle esho khona ukuthi awaphumi nje lamantombazana. Hhayi nokuthi watshela ngomlomo kuphela uyashaya nokushaya. Kuthe sebehlezi no-Ishmael ekamerweni wambuza ukuthi after everything esebedlule kuyo nazo zonke izinto asemenzile zona iyona ndlela ambonga ngayo yini lena. Mpuma usevele wawuthenga iringi efana nekaGabriel ngoba nakho efuna kuthiwe bashadile. Uzoqhamuka ezokhombisa uGabriel lo ring avela axabe uGabriel ukuthi kwenzakalani. Ngebamba lana ungakhohlwa ukucela notification bell nokusubscribe nomusho umbono wakho. Bye.